everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show and namhlanje sikhuluma ke ngothando nesithembu. Kuyaphithizela ke bakithi laphana ke enkundleni zokuxhumana emva kwe-episode yayizolo la kuvela khona ukuthi ke uMseleku noMakhumalo cha abazwene ke ngampela. Kodwa ke mangabe ngiyibukisisa le ndawo ngibona sengazuthi it's not about indaba yengane, it's about uMakhumalo realize ukuthi kudala enziwa ke isilima. It's about uMakhumalo withdrawing financing the whole family, because guys, you can if you can recall ngiyakhumbula ukuthi uMakhumalo used to say uMseleku unokusho ukuthi eshiyazi Makhumalo ngiyashoda la abafazi bami laba yabo, bese uMakhumalo emnika ke imali. So uMakhumalo guys ekhulile ke bakithi uthi ke uyabona ukuthi uMseleku be enjoy ukumbona ke ekhula ngomzimba engakhuli ke ngengqondo, kodwa manje ayicha naye bandle usucela ukuyichuza mawukuthi ukuba selfish lokho akwenzayo ayucela ukuba selfish ngampela ke. Uze washo statement ke esivezile ngampela ukuthi inkinga inkulu la imali, akusiyona nje kahle hle ukuthi ke indaba yengane kwathini thina nokuthi ke uthathe endaweni. Uthi ke uMakhumalo ngiyabona ke umsele uvele ke kuthiwa indoda yabo, kodwa na usisi azange azakhonside ama feelings ethu ke nathi esikhona kaMseleku. Wavela wathi nje ngiyayithatha indoda, ngiyayithatha athi makunjalo ke indoda must. That just shows guys ukuthi kusho ukuthi uMseleku ngampela he was depending kakhulu kuThobile financially kakhulu. uThobile guys uzithengela umuzi akathathanga imali kaMseleku. uMseleku akeze emzini kaThobile, uthi uThobile she feels ukuthi ukwenza lokho ngoba lakhe efuna ukuthi ke azizwe ke eloli, ngoba uyaya koMangwabe, uyaya koMacele, uyaya futhi nakuMayeni simbonile guys uyile, futhi ke uyamxolela kuMayeni irrespective ukuthi ke uMayeni umdela kanjani guys. Ukhumbula la season ukuthi uMayeni wezamkhombe ngomunwe, uthi ke uMayeni welimele wene stress, but uThobile hayi akayizwa kahle indaba kaThobile. So indaba nje nokuthi uThobile kusho ukuthi imali yami eyami, wena njengomyeni provide amakhosikazi akho. Angazi mina guys ukufika kanjani ukutheni uThobile kufanele kube yena okhipha izumbulu zemali a finance amakhosikazi kaMseleku edelela kangaka. Ngaphela uMacela bamthanda uMakhumalo, abamboni futhi. Asazi bakithi, but nje isizini le ithanda ukubanzima, ithanda ukusinda ngampela, especially after into yasho uMseleku ukuthi lento uThobile kufanele azoyenza kaMseleku akayenzanga yokuthi ke athole abantwana, of which everyone knows ukuthi ke kune challenge ekhona. Asazi bakithi usosami ke bomukela nini, asazi, but we are just hoping ukuthi ke ngelinye ilanga bawumukela njengo wife number 5, but ke abaphume ke emalini kaThobile ngoba uThobile uthi akasafuni ukhathele, ubona ukuthi ke mawukuthi uselfish cha bakithi lingamanene emthuki uright. Asazi ukuthi ke lesizini yophela ke kunjani. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi wena, do you think uThobile right or uMseleku selfish? Like, what is your opinion kule storyline esikhona, noma not storyline guys, kule episode ke kade idlala ke izolo. Bye.